Ukunibingelela nonke bazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu, amen. Kulusuku lokuqala evikini, day 1, usuku lwangesonto. Isifundo esizokhuluma ngaphansi kwaso namhla usifundo 7. Isifundo 7 okhuluma ngokuwa komuntu. Isihloko sesifundo sethu sanamhlanje sithi ukuwa komuntu. Singasiqala isifundo sethu masikhuleke. Mdali wamazulu nomhlaba siqolongileyo, sibonga umusa nothando senzele lona ukuthi uphinde wakhe lesi sikhathi lapha sizofunda ngesihloko esithi ukuwa komuntu. Cela uhlale enhlizweni yami, uhlale ey'ndebeni zomlomo wami ukuze ngikhulume kukaNkulunkulu olaleleyo ekhaya ngomusa namandla akho, naye ekwazi ukubona nokuqonda amazwi uNkulunkulu awakhulumayo kuthina. Kube ukushintsha kwezimilo, kungabi ulwazi olungenamandla ukusiguqula. Kepha Nkosi kwazise ukuthi sesifundisiwe, ekugcineni sikwazi ukubona amaphutha esiwenzile bese siyaphenduka kusekhona isikhathi, kusenethemba. NgoJesu siyakhuleka, amen. Sifunda usuku namhlanje sithi ukuwa komuntu. Indimana yekhanda esisebenzela ngaphansi kwayo itholakala encwadini yabaseRoma 5 uverse 12. AbaseRoma 5 uverse 12 ufundeka kanje, uthi: ngakho-ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bebonile. Amen. Kuthiwa njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, kwabe sekungena ukufa. Ukufa kwafikela abani? Abantu bonke. Amen. Mhlawumbe singakaqhubeki nje la, sizokhumbula ukuthi isifundo esike sasifunda sasithi sikhuluma ngesono, ukuthi isono siyini. Sathiwa bonke abenza isono bayeqa nomthetho ngokuba isono siyokweqa umthetho. So kuthiwa njengamanje ngoba kwangena isono, kwabe sekungena ukufa. Ukufa kwafikela abantu bonke. Sithena nathi isono siyini? Siyokweqa umthetho. So ukuze kuzoba khona isono ezweni kuzofuneka sazi ukuthi kwakukhona umthetho kaNkulunkulu owabe usuweqiwa. Emva kokweqiwa kwabe sekungena lento ekuthiwa isono, ngoba isono singena ngokuthi kube khona umthetho. So kwafika kwakhona umthetho, abantu beqa umthetho, shosho uma sebeqa umthetho benza isono leso. Kwase sekuthi uma sekufika isono sizala ini? Ukufa. Kwase sekufika ukufa ngoba abantu basesebonile. Yebo. Inhloso yalesi sifundo 7 esithi isihloko saso ukuwa komuntu, inhloso yaso ukubonisa umvuzo wokungalaleli umthetho kaNkulunkulu, nokuthi izimiso ezithandekayo umuntu ahlezi phakathi kwazo azanele ukuba zimenze alunge. Khona othi ngiyona, uNkulunkulu uthena ungebi mina ngiyeba, ngoba, yabo, ngoba ukuze ngizokulala ngingadlile, ngiyona nje ngiyaphinga ngenxa yokuthi kodwa inhloso lesifundo sikhuluma ngokuwa umuntu, ukubonisa umvuzo wokungalaleli umthetho kaNkulunkulu, nokuthi izimiso ezithandekayo umuntu ahleli phakathi kwazo azanele ukuba zimenze lunge. Njengalaba bathi mhlampe uyoyeka ukona mhla wasebenza waba nemali, noma kungakhona into oyithandayo ey'thandekayo, kube khona imali, kube khona iy'ngane, kube khona umshado, kube khona iy'moto. Kuthiwa lezo zinto zakhe ezinhle ey'thandekayo uhleli phakathi kwazo, nazo uqobo zikhona zanele ukuthi zikwenze ukuthi ulunge noma ungoni. Umsebenzi wokudala ngezinsuku eziyisithupha, lesi sifundo sesifunda sibona ukuthi uNkulunkulu waqeda ukudala ngey'nsuku eziyisithupha. Siyavela ukuthi umsebenzi wokudala ngezinsuku eziyisithupha waphetha ngokuthi kudalwe umuntu. Yakhumbula khathi sifunda ukuthi kwavela ukuthi ngisho naney'lwane zindala kunomuntu, umuntu wadalwa ekugcineni.
Kuthiwa kwakuyicebo likaNkulunkulu ukuba umuntu athokoze kulo mhlaba omuhle ngunaphakade. uNkulunkulu wayesidelela ukuthi singafi, kodwa kunalokho sihlale senamile, sijabule ngunaphakade. Kuthiwa kodwa lokho kwakuzokuya ngokwethembeka kwakhe umuntu nokulalela kwakhe uNkulunkulu. Ukuthokoza nokuphila ngunaphakade kulele ekutheni umuntu athembeke futhi umuntu alalele uNkulunkulu. Kodwa-ke esizokuthola ukuthi umuntu wabe esenzani-ke yena njengoba siphila emhlabeni sekunjengoba kunje. Namhlanje ngiyangizwa ngiyakhuluma, mhlawumbe kungenzeka kusasa ukuthi nya nya nya, mhlawumbe sengiyagula, noma ukuthi nya nya nya, kanti mhlawumbe sengilele sengifile. Yini eyabe isenziwa umuntu eyabe siphambana nohlelo kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wayesidelela ukuthi sihlale ngunaphakade, sihlale sithokozile emhlabeni. Mhlawumbe umuntu umbuzo akazoyibuza ngawo ukuthi-ke ake sisho ukuthi-ke ikhaya lomuntu lokuqala ikhaya lokuqala lomuntu, ukuthi ikhaya lomuntu kwakuyiliphi, uyabo? Noma yaba kuphi indawo yomuntu ekudalweni kwakhe. Ngumuntu wavela esandleni sikaNkulunkulu, uNkulunkulu emdalile wathi kuhle kakhulu, uNkulunkulu wambusisa umuntu. Yebo. Ake masifunde uGenesis 2:8 sizobona ukuthi uNkulunkulu wayelidale laba kuphi ikhaya lomuntu. Genesis 2:8. Mase kuthiwa ifunde kanje uGenesis 2:8. UJehova uNkulunkulu watshala insimu i-Edeni ngasempumalanga, wambeka khona umuntu amenzileyo. Amen. uJehova wenze njani? Wafika watshala yena insimu enhle yase-Edeni. Wathi seqedile ukuyitshala le nsimu, wasesembeka khona uNkulunkulu umuntu onjani? Umuntu akamenzileyo. Wamdala uNkulunkulu umuntu, waqala wenza indawo uNkulunkulu. Umuntu wasesekuba yima emnika ikhaya. Amen. uNkulunkulu sitheni sifunde ekudalweni esifundeni sendlule ukuthi uNkulunkulu waqala wadala utshani ngoba wayazi uzodala iy'lwane, lezi iy'lwane kufuneka zidle lo tshani. Samuveza uNkulunkulu eqale enze isidingo bese kuba yima eletha into ezodingwa yilo, eletha umuntu noma into ezodinga. Uqala ngesidingo bese eletha umdingi, uyabo? Waqala letha ukukhanya ukuze lokhu kukhanya kuzophilisa iy'tshalo. Wathi selithile ukukhanya kwayima eletha iy'tshalo notshani. Wathi sekulithile iy'tshalo notshani kwayima eletha iy'lwane, iy'nkomo kuzofuneka zidle konke lokhu kudla lokhu. So nomuntu oba sekugcineni uma kuthiwa umuntu akabuse, uyayibona into akazoyibusa, ukudla kuphambi kwakhe. Lokho uNkulunkulu sikuthola njengamanje ukuthi uNkulunkulu into yokuqala awayenzayo, uGenesis 2:8, waqala watshala insimu. Eseyitshalile leyo nsimu kwayima enza umuntu akamenzileyo emlethe ensimini. Amen. Yeyi, ngakaqhubeka nesifundo. Akufani nathi thina abantu njengamanje yi-vice versa, ngoba umuntu uyakwazi ukuzala umntwana kodwa engenayo indawo lapha akazombeka yona. Lento ikhombisa ukuthi izingqondo zethu zilimele kangakanani, asifani noNkulunkulu. Ngoba nami ngaphambi kokuthi mhlampe-ke sibe nabantwana, befuna ngiqale ngilungiselele umntwana indawo kube bekunengqondo enjengakaJesu. Ngiqale ngenza indawo bese kuba yima ngiletha abantwana ukuthi bezohlala la. Kodwa njengamanje kuyenzeka uthola ukuthi umuntu uba nomntwana, umntwana wakhe akahlali naye, uhlala lapha, ehlale lapha, ehlale lapha, ngenxa yokuthi yena akalungiselanga umntwana indawo. Izinto ezenzakalayo lezo. Kodwa ingqondo yami isiguqukile isinjengaNkulunkulu. Uzobe usufunda uGenesis 2:8 kuthiwa uNkulunkulu watshala insimu e-Edeni ngasempumalanga, wambeka khona umuntu amenzileyo. Amen. Uma uqaphela la kuthiwa ngaphandle kokuba ebekwe ensimini enhle kakhulu umuntu, uNkulunkulu wabeka umuntu phansi komthetho njengesimo angeke ekwazi ukwehlukana naso sokuphila. uNkulunkulu wathi sembekile umuntu e-Edeni kodwa wamnikeza umthetho. Ngoba umuntu akakwazi ukuphila ngaphandle komthetho, uyabo? Kwakuyisimo angeke ekwazi ukwehlukana naso sokuphila. Wambeka umuntu ensimini ese-Edeni, ekhaya lakhe, uNkulunkulu njengoba wakhe wamnika umthetho. So ingakho thohle singaba semakhaya, sinamakhaya kodwa ubaba ekhaya ushaye umthetho. Uma ubaba esewashona, umama lapha akhona ushaya umthetho ngoba akekho umuntu angakwazi ukuphila impilo ngaphandle komthetho, uyabo? Amakhaya angenawo umthetho njengamanje
abazali abaqotha abakhulisa iy'ngane zabo suke sinaka ukuthi mhlampe-ke abathandi ukuthi iy'ngane zabo ziye kulawo makhaya ngoba zizofunda ukuba nokungabi namthetho. So noNkulunkulu wethu umzali wokuqala umzali wabo wabalungisela indawo i-Eden, wasesebabeka khona, wasesebanika umthetho ngobe azi ukuthi umuntu akakwazi ukuhlala ngaphansi komthetho. Mhlawumpe umuntu-ke umbuzo akazoyibuza wena, khona imithi ewu-2 e-Eden ezibizwe ngamagama. Kuningi obhanana, nama-aphula, nama-orintshi, nama-plum, nama-peach, nokhokhonati. Konke lokhu uNkulunkulu wayekudalile siyazi, kodwa khona imithi ewu-2 ezibizwe ngamagama. Mithi mini eyayimile ensimini yase-Eden? Uma ufunda uGenesis 2:9 kuthiwa khona kuphinde lo mbuzo uthi le mithi eyaze yabizwa ngamagama. uGenesis 2:9 masithiwa uJehova uNkulunkulu wahlumisa emhlabathini imithi yonke ebukekayo emihle edliwayo. Bese sekuthiwa-ke nomuthi wokuphila phakathi nensimu, nomuthi wokwazi okuhle nokubi. Phakathi nensimu kwakukhona imithi ewu-2, kwakukhona umuthi wokuphila, kukhona nomuthi wokwazi okuhle nokubi. Qaphela maqondana nokudla kuka-Adamu no-Eva, umuthi wokuphila sifunda ukuthi into esiqala siyifunde nje ukuthi-ke babegcwele ukuphila okuphuphumayo Adamu no-Eva. Bebengenakugula namajaqaba, kodwa babegcwele ukuphila okuphuphumayo abakufumana emthini wokuphila. Namandla engqondo yabo ayethe ukuba mancane kunabezingelosi, noma bephila noma behlakaniphe benjalo, kodwa bebengafinyeleli ngokwengqondo ukuthi bebe njengey'ngelosi, noma bebe nokuqonda, noma bebe namandla njengey'ngelosi. Mase kuthiwa-ke izingelosi kodwa noma kunjalo zaziyabangani babo, noNkulunkulu ebahambela njalo lapha ensimini yakuphi yase-Eden. Mase kuthiwa kodwa babedinga okungaphezu kwalokho ukuba babe namandla okulalela. Okay, babedinga okungaphezu kwalokho ukuze bezoba nani? Namandla okulalela. Umuntu mhlampe-ke umbuzo abangazibuza wona ukuthi okay, ngoba phela uNkulunkulu thina sebabekile Eden, wabesebeka umthetho. Lowo mthetho wawuthini? Mhlawumbe umbuzo uzozithi-ke yimuphi umuthi anqatshelwa wona u-Adamu na? Nangoba uNkulunkulu seshaya umthetho, sekukhona umuthi asezomnqabela wona u-Adamu. Nanjengasekhaya iy'khathi zonke usuku lina-24 hours, kodwa base mhlampe kuba khona umthetho ovela kubazali, osho umthetho cela ukuthi bonke umuntu ilanga lishone sengaphakathi. Abanye beze bethi u-6 wonke umuntu awusishayele emagcekeni, uyabo. So ngoba abazali kusekhaya labo. Sethothi nase-Eden uNkulunkulu lapho indawo wayibekele khona umuntu, uNkulunkulu khona umthetho awawushayayo khona. Ezizowuthola uma sifunda uGenesis 2:17. Masifunda ukuthi uGenesis 2:17 kuyabuza ukuthi yimuphi umthetho woNkulunkulu awayebashayele wona ensimini yase-Eden. Ngicela uqala ku-16, Genesis 2:16 and 17. Ngicela uqala ku-16. Genesis 2:16. uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi, ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho. 17. Kepha ungadli kuwo umuthi wokwazi okuhle nokubi, ngokuba mhla udla kuwo uyakufa nokufa. Amen. Okay, uNkulunkulu la nanku umthetho wakhe uthi abadle kuyo yonke imithi. Ungacabanga nje usekhaya imithi eminingi kangaka uNkulunkulu ayidalile, wathi bengadla kuyo njengokuthanda kwabo, kodwa kuwumuthi wokwazi okuhle nokubi bengadli, ngokuba mhla badla kuwo bayakufa nokufa. Kade senze isibonelo sathi omunye umuntu noma umzali uthi ekhaya lakhe ngo-6 wonke umuntu akabe sekhaya, ephinde eshaya umthetho mhlampe ethi ngo-7 wonke umuntu akabe sevukile, mhlampe sekugeziwe mhlampe ngo-7 noma ngo-8 isikhathi se-breakfast. Imithetho le yasemakhaya. So noNkulunkulu e-Eden wayenomthetho ukuthi-ke bengadla kuyo yonke imithi, kodwa bangadli womuthi wokwazi okuhle nokubi, ngoba mhla badla kulo muthi wokwazi okuhle nokubi, kanjani? Bayakufa nokufa. Omunye umzali mhlampe angakhipha umthetho ekhaya ekuthembisa ibhadi lonke, mhlampe ibhadi lonke mhlampe ethi nje ubaba
ozokhulela la ekhaya engashadile, ngenza isibonelo, angisho ukuthi njalo, kodwa ikhona imizwa kuthiwa ozokhulela engashadile mhlawumbe engaphansi kweminyaka ethile la ekhaya, ngiza kumxosha, yabo. So noNkulunkulu wayenze same thing ngila ukuthi ozodla ulo muthi engiwunqabileyo naye uyokufa nokufa, yabo. Ngakho ngenza isibonelo ngokuxoshwa ngoba ngathi into esabekayo leyo. So nokufa ukuthi uyokufa nokufa, uNkulunkulu wayisho njalo. Okay, usho asiqapheleni ukuthi abazali bethu bokuqala noma babedalwe bengenacala, bengcwele, bengenakubekwa ezingeni lokuba bengakwazi ukona, yabo. uNkulunkulu wayengabakhandanga baba amarobhothi ukuthi uma esekhulumile benze njengoba eshilo. Njengoba nathi nje namanje uNkulunkulu sakhuluma nathi, kodwa asikho ezingeni lokuthi nathi singakwazi ukona. Ukumuntu ukukhetha kwakhe. So nabazali bethu bokuqala noma bebedalwe bengenacala, bengcwele, babengenakubekwa ezingeni lokuba bengakwazi ukona ukwephula umthetho kaNkulunkulu noma ukungalaleli uNkulunkulu. Babengabekiwe kulelo zinga lokuthi ngeke beze besakwazi ukona. Uthi uNkulunkulu wenza ukuba babe ngabakhululekile endabeni yokuziphatha, bekwazi ukuthokozela ukwazi nobuhle besimilo sakhe kanye nokulunga kwezinto eziyimfuneko. Uyazi futhi babekhululekile ngokugcwele ukuba balalele noma bangalaleli. uNkulunkulu ebatshela lokho, babekhululekile ngokugcwele ukuthi bekwazi ukulalela noma bekwazi ukungalaleli, bekwazi ukuyithatha into ekushiwo uNkulunkulu noma bangayithathi. Leyo nto yenzekana namanje. Umzali ekhaya ubeka umthetho kusekuhle, ingane isencane ethi la ekhaya ngo-6 sonke umuntu akabe sephakathi negceke. So umuntu engawuthatha lo mthetho noma engawuthatha. Akukho ukuthi uma uzoshayela u-6 uthi usufuna ukuphuma, wena ufuna ukuphuma ngo-6 uzobe usuba khona inkwantshe ekubambayo, yabo, engazi ukuthi kukhona into ekubamba. Cha, noNkulunkulu wayenjalo. Babekhululekile ngokugcwele ukuba belalele noma bengalaleli. Ngoba ingane uma ifuna ukuphuma after 6 akukho nkwantshe ezoyibamba, izophuma ihambe, yabo. So nabo babengakwazi ukuthi bengamlaleli uNkulunkulu, bedle kulowo muthi, futhi babengakwazi ukuthi bemlalele uNkulunkulu bengadli kulowo muthi, yabo. Kusithiwa-ke kodwa bona ngaleso sikhathi uNkulunkulu ekhuluma lokho ngoba babengakoni, babethokozela ukuba nobudlelwane noNkulunkulu kanye nezingelosi ezingcwele. Kepha phambi kokuba benikezwe ukuba baphile ngunaphakade, ukwethembeka kwabo kwakudingeka ukuba kuhlolwe. Kwasekuqaleni nje kokuvela komuntu kwahlolisiswa ukuthi kukhona yini ukuzifunela ukuyijabulisa yena emntwini enokuqhutshwa inkanuko eyaba isisekelo sokuwa kukaSathane. Sakhumbula ukuthi noSathane uthi wawiswa yini? Wavela waba nenkanuko, wafuna izinto okungesizona zakhe, wafuna isikhundla ongesisona sakhe, wafuna udumo ongesilona lwakhe. Manje nomuntu wakufuneka ehlole ukuthi before naye enika ukuthi ephile ngunaphakade, ngabe akazi ukuba nayo leyo nto eyikhona kuSathane ukuthi efuna ecanga ukuthi khona enye indlela angazijabulisa yena ngokukhanuka kwakhe, uyabo. Uthi umuthi wokwazi okuhle nokubi wawumi phakathi kwensimu. Wawuzoba yiyona nto eyayizosetshenziswa ukuhlola ukulalela nokholo nothando lwabo abazali bethu bokuqala abawabantu, Adam no-Eva, ukuthi bekwazi ukulalela uNkulunkulu. Kwakuyiyona into eyayizobahlola ukuthi ngabe bayalalela, ngabe bayamthanda uNkulunkulu, futhi ngabe bayakholwa yini uyena. Babezohlolwa yini yilona umuthi wokwazi okuhle nokubi owawuphakathi nesono, ngiyaxolisa Nkosi yami, owawuphakathi nensimu. Amen. Mhlampe-ke sesizoqeda. Umbuzo angazibuza wona ukuthi sangena kanjani-ke isona e-Eden. Siyamuza uNkulunkulu semdalile umuntu, usiyamuza uNkulunkulu seyitshalile insimu, waqeda ukutshala insimu, wadala umuntu wambeka phakathi, waqeda ukubeka umuntu, uNkulunkulu waseseshaya umthetho. Sithe masifunde kwesinye isifundo esidlulile sathola ukuthi isono siwukweqa umthetho. Okay, mhlawumbe umuntu uzobuza ukuthi ubani lo wayeseqa umthetho, sangena kanjani isono e-Eden na? Okay, futhi singaqhubeki mhlawumbe uyibuza umbuzo sizoyibuza wena. Siyakhumbula ukuthi sathi masifunde Sambulo 12 verse 9 sathola ukuthi uSathane unamagama awu-4. Siyazi ukuthi uSathane esahlala ezulwini, igama lakhe kwakuwuLucifer esemuhle. Leli gama lakhe lithi Lucifer lelisho ukuthi umphathi wokukhanya. Wayemuhle physical ngaphandle, kodwa nezenzo zakhe zaba zinhle. So wathi isimilo sakhe sesingabi sihle, izenzo zakhe zingasabi zinhle, wabe seshintsha igama. Sesithola kuSambulo 12 verse 9 usebizwa ngokuthi igama lakhe uSathane. Elinye sekuthiwa inyoka endala, elinye sekuthiwa umhlebi, elinye igama lakhe futhi sekuthiwa uDrago. Lamagama amabili siyathola ukuthi okay, wawathola emva kokuthi awe edelela uNkulunkulu. Mhlawumbe umbuzo umuntu akazoyibuza wona ukuthi inyoka noma uSathane wamqokisa ukuba yenzeni owesifazane nomqondana nomthetho kaNkulunkulu. Inyoka yamconvince ukuthi
umuntu enze njani ukuze ezodelela uNkulunkulu. Lokhu siyakuthola uma sifunda uGenesis 3:1 ngoba siyasho ukuthi uNkulunkulu utheni yena, utheni uNkulunkulu ningadli kuwumthokazi okuhle nokubi ngoba mhla nadla niyakufa nokufa. UGenesis 3:1 kuthiwa-ke, kodwa kwabe sekuthiwa kuGenesis 3:1 inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Okay. Inyoka-ke yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? Inyoka yabuza lokho ukuthi ngempela uNkulunkulu kushilo yini ukuthi ningadli emithini yasensimini na? Uma esephendula owesifazane owayehlala e-Edeni, igama lakhe ngu-Eva, kuGenesis 3 sizofunda uverse 2 noverse 3, kuthiwa owesifazane wathi enyokeni, singadla kuzo izithelo zemithi yasensimini, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli, ningazithinti, ukuba ningafi. Uma ufunda uGenesis 3 uverse 4 noverse 5 ubusuthola ukuthi inyoka yathini, yabisithini inyoka kowesifazane na? Uma ufunda uGenesis 3 uverse 4 no-5 mase kuthiwa-ke ngexolisa uverse 4 no-5, yebo, Genesis 3 verse 4 no-5 kuthiwa inyoka yathi kowesifazane, aniyukufa nokufa, kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nizidla niyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu, nikwazi okuhle nokubi. Amen. Sithena esifundweni sasifundo 5 esasithi usathane isitha sikaNkulunkulu, sathi uNkulunkulu uyakhuluma, usathane uyaphikisa. uNkulunkulu uthi ningabulali, usathane uthi akubulawe, yabo. So namanje uNkulunkulu ensimini yase-Edeni wayebabekela umthetho uthi ningadli, uthi usathane dlanini nina. uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nadla niyovuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu, yabo. usathane ufaka emntwini le ngqondo yena usathane uqobo wayenayo ezulwini khathi eze ehla, wafisa akabanga nakuneliseka. Adam no-Eva lana laba bantu ababehlala e-Edeni babengenakugula, bengenakuphila, bebahle, behlakaniphile, bethanda uNkulunkulu, kodwa usathane uzobafundisa lento eyayikuyena ezulwini ngoba usathane wathi yena wafuna impakamo, wafuna ukuphakama ebe ngangoNkulunkulu, wathi uyokhuphula isihlalo sakhe ebe ngangophezu konke, yabona wayefisa ukuba ngangoNkulunkulu. So nabanje uma ifike e-Edeni ufika abantu uzobafaka lowo moya wempakamo ukuthi benze lento eyaxoshisa yena ezulwini. Uthi hayi lalelani mhla nazidla niyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu, nabo uzobafaka impakamo ukuthi abahalele ukuba ngango noma ukuba njengoNkulunkulu, nabo bafaka ini impakamo ukuthi dlanini. So sithena sona yini ukweqa umthetho kaba kaNkulunkulu. Okay, uNkulunkulu uthena ungadli, usathane uthi dlanini, inyoka ithi dlanini. Sithema sifunde isambulu 12 verse 9 sathola elinye igama lasathane ubizwa ngokuthi yini, inyoka endala. Sathola ukuthi ubizwa ngenyoka endala. Yazi uma ngasuqaphele la, uyaqaphela ukuthi usathane wabonisa kulaba abantu bobabili ukuba usathane wabonisa kulaba abantu ababili ukuba bangazuza. Ngicela ukuqala phansi yasikhona ngiphazamisa. Usathane wabonisa kulaba abantu bobabili ukuba ngabazuzayo uma bephula umthetho kaNkulunkulu. Asizizwa yini izaba ezinjalo namhlanje? Abaningi bakhuluma ngokuba nezingqondo ezincane kwalabo abagcina umthetho kaNkulunkulu. Bazibona bona benemqondo ebanzi futhi bethokoza enkululekweni enkulu. Kuyini konke lokhu? Kuseyisenanelo selizwe elisuke e-Edeni elithi mhlazane nidlayo. Lokhu kusho ukuthi mhlazane nephula umyalo kaNkulunkulu ongcwele niyakuba njengoNkulunkulu. Yabo? Yebo. Usathane nje ukuthembisa lokho ukuthi khona into ozoyizuza uma wephula umthetho kaNkulunkulu. Uyabo? Ngizombulala ikhona ngizozuza ukuba ngiphile kahle ngoba akangiphilisi kahle. uNkulunkulu uthena ungabulali. Ngiza kuphinga ngoba akangikhombisi uthando lwanele ngilithola ngaphandle. uNkulunkulu uthena ungaphingi.
Ngizakweba ukuze ngizodla. uNkulunkulu uthena ungebi. Ngiqonda ukuveza ukuthi usathane usifundisa into yokuthi uma uphula umthetho kaNkulunkulu khona okuthile ongase uzizuzele khona. Abazali bokuqala bawephula njani umthetho? Waba yini umphumela? Okay, usathana mhlanadla niyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu. Ake sibone ukuthi kwabasiza yini lokho, njengoba nathi silalela usathane uma ethi asiphulile umthetho kaNkulunkulu bengakhona sizokugena. Ake sibone ukuthi-ke kwagcina izwi likabani, kwabasiza yini. Sizofunda noGenesis 3 verse 6 no-7. Ngizocela ukujomba mina ngifunda uverse 16 noverse 17 emva ka-6 no-7. So ekhaya wamukelekile umzalwane ukuthi ngafunda uGenesis 3 wonke, kodwa mina ngicela ukufunda uGenesis 3 verse 6 no-7. Kushiwa-ke owesifazane ebona ukuthi umuthi ulungele ukudliwa nokuthi uyabukeka emehlweni nokuthi umuthi unxanelekile ekuhlakaniphiseni, wathatha izithelo zawo wadla, wanika nendoda yakhe kanye nayo yadla. Uverse 7 uthi uverse 7 yeGenesis 3 verse 7 yena bese sithi-ke yena ayesevuleka amehlo abo bobabili, babona ukuthi bahambaze, bathunga amaqabunga omkhiwane bazenzela izibhinci. Usathane ngempela uma kuthiwana lezi ifundo esiyidlulileyo ngingakafundi uverse 16 noverse 17, uma kuthiwa ngokuba ningabakayihle usathane ngoba usathane umbulala abantu asekuqaleni nomqambi manga. Into esiyitholayo lana usathane uthena kepha uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nizidla niyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu nikwazi okuhle nokubi. Okay, uma usifunda uGenesis 3 verse 7 kuthiwa sebedlileka ayesevuleka amehlo abo bobabili, babona ukuthi bahambaze, bathunga amaqabunga omkhiwane bazenzela izibhinci. Asibathi siyawathola impela amehlo evuleka, kodwa asibatholi beba njengoNkulunkulu. Nalokho khona into eyenzakalayo, bona bayibona ukuthi banqunu, sebenamahloni, bathunga izinto zokubhinca. Uma ufunda uverse 16 noverse 17, uthi uverse 16 uNkulunkulu wabe sethi kowesifazane, ngiza kubeka ubuhlungu obukhulu ekukhulelweni kwakho, uyakubeletha abantwana ngobuhlungu, ukunxanela kwakho kuya kuba sendodeni yakho, yona iyakubusa. Sithola ukuthi sebedlile kusekuzinto ezibuhlungu, sekuthiwa ngisho nanomuntu wesifazane sekuzoba ubuhlungu, ukukhulelwa kubuhlungu kakhulu, nokuzala ukunxanela kwakhe kube sendodeni, indoda imbuse, ebuswe indoda yakhe. Masifunda uverse 17, uverse 17 usithi-ke wayesethi uNkulunkulu ku-Adamu, njengokuba ulalele izwi lomkakho wadla komuthi ngakuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo, ngalokho umhlaba uqalekisiwe ngenxa yakho, uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Amen. Yazi uma uqaphela la kuthiwa kwakungesiyo intando kaNkulunkulu ukuba laba ababili abangenasono mabazi uthongo obubi. Kuthiwa wayebanikeze okulungile ngesihle, kepha engabanikanga okubi. Ngokuphambene nentando yakhe manje sebedle umuthi ababewunqatshelwe, sebezoqhubeka njalo bewudla, babezokwazi okuhle nokubi zonke izinsuku zokuphila kwabo, base bezokwehlelwa ukudangala. Emva kokuthi sebedle umuthi ukwazi okuhle nokubi, behlelwe ukudangala, behlelwe usizi, behlelwe ubuhlungu, ekugcineni behlelwe ngokufa. Yazi ngicela ukufunda kancane la. Uma umuntu mhlawumbe nje tip, umuntu mhlawumbe uma efuna ukubona iplani yaNkulunkulu, khathi uNkulunkulu edala amazwe nomhlaba, ufunda uGenesis 1, ufunda uGenesis 2 kwanele. Uma usuze eBhayibhelini uGenesis 3 sekungena isono, akuseyona iplani yaNkulunkulu. Kusukela kuGenesis kuze kuyofika cishe ey'ncwadini ezangake sambulweni, uNkulunkulu uyazama ukulungisa ukuthi umuntu khona ezobuyela kulento uNkulunkulu afuna ukuthi ebe yona ukuze ekugcineni uzomupha ukuphila okungunaphakade. Uyazi emva kokuthi bedle isithelo, ngicela ukufunda nje kancane. Uma ufunda uverse 14 uNkulunkulu eselethe iqalekiso noma ijeziso, kusho uJehova uNkulunkulu wathi enyokeni, ngokuba usuwenzile lokho uqalekisiwe phakathi kwezilwane
Ubuqalisiwe phakathi kwezilwane zonke naphakathi kwazo zonke izilwane zasendle. Uza kuhamba ngesisu sakho udle uthuli lomhlabathi zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Isiqalekiso sokuqala siyathola ukuthi uNkulunkulu inyoka sho ukuthi yayingahambi ngesisu. Ukuthi ihambe ngesisu sekuba isiqalekiso. Kuthiwa ukuthi uqalekisiwe phakathi kwazo zonke izilwane zasendle. So yabe isiqalekiso inyoka ihamba ngesisu. Isiqalekiso sesibili uGenesis 3:16 wathi kowesifazane, ngiza kubangela ubuhlungu obukhulu ekukhuleni kwakho, uyakubeletha abantwana bakho ngobuhlungu, ukunqanela kwakho kuya kuba sendodeni yona yokubusa. So indaba ukuthi uAdamu no-Eva bazi ubuhlungu okuyinto abangayazi leyo, naloyo indaba ukuthi uma usuzala sekuzoba khona ukusikwa, sekuzoba khona yonke into ebekhona umuntu uma ekhulelwe. Umphumela wesono loyo isijeziso sokungalaleli. Kuthiwa sithi ku-Adamu, njengoba ulalele izwi lomkakho wadla kuwo umuthi engikuyala ngawo ukuthi ungadli kuwo, ngalokho umhlabathi uyiqalekisiwe ngenxa yakho. Uyakudla kuwo ngokukhathazeka zonke izinsuku zokuhamba kwakho. Ukuqalekisa komhlaba, verse 18 masithi uyakuveza ameva namakhakhasi wena udle imifino yasendle. So uma uNkulunkulu eseqalekisa umhlaba ngenxa yokuthi u-Adamu usonile, umhlabathi usewenze njani? Iy'thelo sekuvela ameva, maningi ameva. Uyokuhamba ubona isihlahla sisihle kodwa uthole ukuthi sinameva. uNkulunkulu wayengawadalanga ameva. Ameva kushuthi aphuma emva kokuthi kube isijeziso, umphumela wesono sebeqe umthetho kaNkulunkulu. Genesis 3 sekuvela ukuthi umhlaba uzokuveza ameva. Thola imbali iyinhle kodwa inameva, noma isihlahla sikalamula, ilemon, ulamula uyaphilisa, noma ziningi nje iy'hlahla kodwa uthole ukuthi zinameva. Ameva aba umphumela wesono. uNkulunkulu wayengawadalanga eze emva kokuqalekiswa, njengokuhamba ngesisu kwenyoka, njengokuzala kabuhlungu, ameva awumphumela wesono. Kukhulunywe nanganokuthi umhlaba usuyoveza amakhakhasi. Amakhakhasi ngegama elijwayelekile kakhulu ukhula, lokuthi utshalile kahle bese kufuneka uhambe uyokhipha ukhula. Ngakho umhlabathi usuzoveza ameva namakhakhasi. Amakhakhasi yini? Ukhula. So konke lokho kuyini? Kuyisijeziso. Mase sekuthiwa uGenesis 19 ngesithukuthuku sobuso bakho uyakudla isinkwa sakho uze ubuyele emhlabathini. Lokhu wathathwa kuwo ungumhlabathi, uyakuphenduka umhlabathi. Yes, uNkulunkulu sekuyenzeka lapho uAdamu seyatshela ukuthi uNkulunkulu sekuyenzeka njengoba uNkulunkulu eshilo. Utshalile uNkulunkulu uzofa vele. uNkulunkulu wayesidale ngothuli lomhlabathi ukuthi uzobuyela othulini, kanje umuntu uyafa abuye ebuyele othulini ebeyinhlabathi esenqatshiwe. So kwenzeke njengoba uNkulunkulu eshilo. uNkulunkulu uthini? Uthi niyakufa nokufa. Cha, bengiqonda ukuveza ukuthi ukuhamba ngesisu kwenyoka uNkulunkulu wayengakudalanga lokho, kwaba isijeziso ukuthi kungene isono nokuzala kabuhlungu. uNkulunkulu wayengakudalanga nakho kuvela kuGenesis 3 isijeziso sokuthi weqe umthetho wakhe kungene isono. Ukuthi umhlabathi uveza ameva nokhulu, ukhula elinye igama lalo amakhakhasi. uNkulunkulu wayengakudalanga ukuthi umhlabathi ufuneka sithi siyahamba sihlatshwe ameva, noma iy'hlahla ezinhle zibe nameva, noma imbali ezinhle zibe nameva. Kodwa konke lokho kuwumphumela wesono. Indaba yokuthi usebenze uze ujuluke udle ngokukhathazeka bese uyafa, njengoba uNkulunkulu wayeshiwo wathi mhla nadla kuwo niyakufa nokufa. So ukufa sekuvela kuyini? Kuwumphumela wesono futhi ukuthi uNkulunkulu akalelanga, ingakho sekufika isono. Yazi uma uqaphela la, kwakungesiyona-ke intando kaNkulunkulu kuba laba ababili abangenasono mabazi utho ngobubi. Yebo-ke siyezwa ukuthi bona sebezofa, sekukhulunywa yonke le nto le. Ngabe le nto yehlela wonke yini umuntu? Waba yini umphumela wesono esizweni sabantu na? Ngoba uzothi hhayi khona u-Adamu no-Eva, kodwa thina-ke siyisizwe sabantu sabe sesithinteka kanjani? Sizobuyela kuwe futhi indimana yekhanda, uRoma 5 verse 12. uRoma 5 verse 12 fana sithena uma siwufunda sawuthola ukuthi uthini. Ngakho-ke njengalokho isono sangena ezweni ngamuntu munye, nangesono kwangena ukufa, ngokunjalo ukufa kwafikela abantu bonke, lokhu bonke bubonile. Amen. Akuqalekiswanga ngey'hlahla zangaleso sikhathi, noma ukufa kufikelanga u-Adamu no-Eva kuphela, noma kodwa kuze kufikela kuthiwa ngoba bonke abantu njalo kwafikela bani? Kwafikela bonke. Awuqaphele igagasi lokufa elageleza kusuka kubazali bethu bokuqala lithabathwe ngabaningi ngokuthi liyinto embi kakhulu ukuba ingaze ibe umvuzo wesono esincane kangaka. Bakusola ukwazi nokulunga kukaNkulunkulu ekuphatheni abantu. Kepha uma bengabheka kakhulu bajule kulolu daba, bazolibona iphutha labo. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe engenasono,
Umhlaba kwakufanele ugcwaliswe ngabantu abazidalwa ezisilele kancane ey'ngelosini. Kodwa-ke kwakudingeke ukuba ukulalela kwabo kuhlolwe, ngokuba uNkulunkulu wayengezukuvuma ukuba umhlaba ugcwaliswe ngabantu ababezobuye bangawulaleli umthetho wakhe. Kodwa ngobukhulu bomsa wakhe wamkhethela u-Adamu umvivinyo ongenzima kakhulu. Uma u-Adamu wayengakwazi ukumela ukuvivinya okuncane kangaka, uma u-Adamu wayengakwazi ukumela ukuvivinya okuncane kangaka, wayengezukwazi ukubekezelela ukulinga okukhulu uma esenikezwe umsebenzi omkhulu. Wayenikwe nento esimple ukuthi ungadli, yabo. So wayengeke ekwazi ukuthembeka okukhulu, ehluleka ukuthembeka kulesi sivivinyo esincane. So umuntu umbuzo angazibuza kona ukuthi isiqalekiso saba namphumela muni endaweni yonke na? Isiqalekiso saba namphumela muni endaweni yonke na? Yazi uma uqhubeka ufunda wona futhi uRoma 8 verse 22. Uma ufunda uRoma 8 verse 22, uNkulunkulu laphayana uthi, ngokuba siyazi ukuthi konke okudaliweyo kuyabubula kanye kanye kunezinseka kuze kube manje. Amen. Ngoba siyazi ukuthi konke okudaliweyo kuyabubula kanye kanye kunezinseka kuze kube manje. So isona sathi masifika kwafika ukufa kwafikela abantu bonke. Kwabe sekuqalekiseka nemvelo. Umhlabathi usuveza ukhula, sekukubi emhlabeni, iy'tshalo seziyasha. Imbali ezinhle ney'hlahla ezinhle seziveza ameva, sekuyingozi ebuhlabeni, sekunobuhlungu ukuthi sesizolimala manje. Sekungena isono, sekungena nokufa, iy'lwane, iy'nkukhu ney'nkomo kade ziy'philela ngokuthokoza ngoba sothi masifunda uGenesis besithola ukuthi umuntu ney'lwane kwakuthwana konke akudle okutshaliweyo. Sekungena ukufa, sekudliwa naney'lwane, yabo, nabantu asebeyabulalana, uyabo, iy'hlahla sekuqathaka amaqabunga, ukufa konke lokho, ukufa kwesihlahla. Imvelo yabe isishintsha, yangabe isaba yinhle ngenxa yokuthi kungene isono. Roma 8 verse 22, ngokuba siyazi ukuthi konke okudaliweyo kuyabubula. Into uma kuthiwa iyabubula kuthiwa iyakhala. Uyabo, kukhala wena inyoni, kukhala wena tshani, kukhala ebusika nje umhlaba uma uzobona kahle ubusika sesithi July, June, usuke usungemuhle, utshani buphaphathekile, ubushise ngomlilo buvuthe. Yonke leyo nto umphumela wesono. Ngoba yini? Konke okudaliweyo kuyabubula kanye kanye kunezinseka kuze kube manje. Ngenxa yokuthi umuntu wona. Kusho uqapheleke ezilwandleni ezibanzi nasezingwaduleni nasemadwaleni asezintabeni lapho kungamili lutho khona, nasemfuleni nasemachibini lapho komise khona, nomhlabathi ongenamvundo, nezilokozane zesiqalekiso ezingenakubalwa, iy'mbuzane, ngikhuluma ngey'mpukane, ngikhuluma ngey'mbuzane, iy'mpethu, yabo, konke lokho kuthiwa ezona ukudla. Siyazibona izikhumbuzo zesiqalekiso zesono, izivunguvungu namanzi agubhayo, ukuzamazama komhlaba. Yebo, konke lokhu kuwumphumela wani wesono, kuvuzamazama umhlaba manje. Ayekho umuntu ozamazamisa umhlaba, kodwa zonke lezi zinto kububula ngisho nanazinto ey'daliwe, iy'mbuzane, iy'mpukane, iy'mpethu, konke lokho ngoba zonke lezi y'lwane ziletha ukubola, khona into esibolile, futhi sekufike ukufa, sekufuka isilwane, sekufa umuntu, sekuqhamuka iy'mpethu, zihamba zisikhumbuza ukuthi konje kwaphulwa umthetho kaNkulunkulu. Kwase sekuveza yonke lento. Amen. Yonke-ke lento kuzamazama umhlaba, uyajanqula, ububula ngobuhlungu ngenxa yesono esalethwa umuntu. Mhlampe sizofunda amavesi awu-4 njengamanje aphendula umbuzo uthi ngabe uNkulunkulu uyathokoza ngokufa kowonayo na? Owonayo yini kufanele yenze? Ngabe uNkulunkulu uyathokoza? Njengathi nje umuntu uma esehluphile emhlabeni kuthiwa akabulawe, Nkosi yami, uthola ukuthi nathi siwumphakathi sithi akabulawe. Ngabe uNkulunkulu kuyamthokozisa yini lokho? Ukuthi yebo impela kuthiwa uyiphara wenza 1 no-2 no-3, yabo, noma yebo uthakathile, uyathakatha, kodwa asimbulele. Ngabe noNkulunkulu usho njalo yini? Uyathokoza uNkulunkulu ngokonayo?
Uthini ngathi ngabantu abonayo nokufa kwabo? Uma ufunda u-Isaiah 45 verse 22, u-Isaiah 45 verse 22, khona amagama akhulunywa uNkulunkulu laphaya. Isaiah 45 verse 22. uNkulunkulu uthi, phendukelani kimi nisindiswe, nonke nina majukujuku omhlaba, ngokuba nginguNkulunkulu akakho omunye. Uthi uNkulunkulu kungenzeka ukuthi uphula umthetho wakhe. Uthi uNkulunkulu cha, ungazibulali noma singabulalani, kodwa wena owonayo phendukelani kuye nisindiswe. Uthi uNkulunkulu asiphendukele kuye sisindiswe. Phendukelani kimi nisindiswe nina nonke majukujuku omhlaba, ngokuba nginguJehova akakho omunye. uNkulunkulu leyo nto nje ayishoyo ebantwini abonayo, akasho ukuthi abenze ukuthi uNkulunkulu bona abaphendukele kuye. Uma bephendukela kuye uNkulunkulu akazukube lokho esibalela izono, kodwa uzosenza njani? Uzosisindisa. Uma ufunda uHezekiel 18 verse 22, uthini uNkulunkulu? Phendukelani kimi nisindiswe nina nonke majukujuku omhlaba. Okay. Uma ufunda Hezekiel 18 verse 32, uthi uNkulunkulu laphaya, ngokuba angenamile ukufa kofayo, ngokuba angenameli ukufa kofayo, isho iNkosi uJehova, ngalokho buyani niphile. uNkulunkulu akathokozi ngokubona abantu befa, kodwa leyo into akalokho esicelayo ukuthi sibuyele kuye, siphendukele kuyena, khona kuzoba njani? Kuzoba nokuphila. Lokho kuphila-ke sizoke sifunde ukuthi usho ukuthini uNkulunkulu ngalokho. Uma uphinda futhi ufunda uHezekiel 33 verse 11, uNkulunkulu nje ulokhu evela ukuthi akakuthokozeli ukufa kwabantu, nanoma benzeni na, akakuthokozeli. Ukuthi ulokhu uyasincenga ukuthi noma ngathiwa sengonile angibuyele kuyena, ngingabulawa. Yabo, Ezekiel 33 verse 11, uthi uNkulunkulu lapho, yisho kubo uthi, kuphila kwami, isho iNkosi uJehova, angithokozi ngokufa komubi, kuphela ngokubuya komubi endleleni yakhe aze aphile. Buyani ezindleleni zenu ezimbi, niyakufelani nina indlela ka-Israyeli na? Uthi uNkulunkulu Ezekiel 33 verse 11, ishoni kubo uthi, kuphila kwami, isho iNkosi uJehova, angithokozi ngokufa komubi, kuphela ngokubuya komubi endleleni yakhe aze aphile. Buyani ezindleleni zenu ezimbi. So uNkulunkulu nami sesivale lesi sifundo uyak-impressa lokho ey'ngqondweni zethu ukuthi awumthokozisi yena ukuthi kufa abantu kumele kubonile beqa umthetho noma babi. Ingabe isigebengu sesihluphile uNkulunkulu naso uyasincenga, akathokozi ngokufa kwaso. Asibuyeleni sonke uNkulunkulu ukuze siphile. Amen. uNkulunkulu abusise ukufunda kwezwi lakhe esikhathini samanje. Amen. Isifundo esisilandelayo esizobe sisifundo 8, esizobe sithi isihloko saso, icebo likaNkulunkulu lokusindisa umuntu. Yazi silokhu sifunda uNkulunkulu ethi buyani, angithokozi ngokufa komubi, kodwa ufuna uNkulunkulu siphile. Akagcini ngalokho khuluma, khona icebo owabeselenza yena ukusindisa umuntu, ngoba uAdam no-Eva babonile uNkulunkulu wenza icebo ukuthi engabasindisa kanjani ukuze ngempela kungabi ukuthi sebezofa ukufa nokufa. Uyabo? Amen. Isifundo sizoba naso leso. Asikhuleke. Mdali wamazulu nomhlaba, sixolungileyo, siyakubonga kakhulu ngokwethembeka kwakho, usifundisa izwi lakho esikhathini samanje. Siyabonga Nkosi ukuthi uyasiqondisa. Sesiyazi ukuthi uNkulunkulu awubulali. Sifundile ukuthi usathane umbulala abantu basekuqaleni. Siyazi uNkulunkulu ukuthi ufuna ukuthi siphile. Sesiyazi futhi Nkosi ukuthi ukufa wawungakudalanga, kodwa kwafika nesono ngoba ubeka umthetho wakho, abantu beqa umthetho wakho, kanjalo isono sazala ukufa. Siyabonga Nkosi ukuthi uyasincenga, usincengela ukuthi siphile. Sengathi ngomusa nothando lakho singalalela izwi lakho silinamele, silenze sikholwe yilo. Ngoba usibuyisa, sibuye Nkosi ngokwenama. Sazi nje ukuthi noma ngabe kuthiwa umuntu bedeliwe, kodwa uNkulunkulu umuntu awumdelile. Cela ube nathi esikhathini samanje, kusuku lokuqala evikini, usiphe amandla okukholwa nokuhamba ngokungcwele nokubuyela kuwe kusenesikhathi. NgoJesu siyathandaza. Amen.